How long you've been preaching the gospel now? It's about 40 years. 40 years. It's about 40 years. Sure. Umehluko phakathi kwalezi ikhathi zakudala nezikhathi zamanje ngabe umehluko omuhle noma ngabe umehluko omubi? Lesi sikhathi sinomsindo omningi. Lesi samanje. Sinomsindo omningi. Abantu are exposed to knowledge. They're exposed to information. Abanye kuba information that they are not ready. Abenziwanga baba ready for yona. Yeah. Lesa sikhathi ivangeli sasilincela from obaba ababelishumayela. Ayihlo even Yes. ekunyatheleni kwakho. Okay. Ababhekile kuphela ukukhuluma kwakho, babheke nokunyathela kwakho. Sure. And lento was emphasized. Sure. Ukuba musukukhansela into isho ngomlomo, uyikhansele ngokuhamba. Sure. The understanding yokuhambisana kwalokho nalokho Hey, my dad. Yo. inciphe. Yo. And mind you, nathi I've never been perfect. Kunemgodi engaphonseka kuyo. Kodwa into yangilekelela yilento ethi lento ephuma la ayibalance nale. Nonyawo. Oh my dad. Kusho ukuthi manje kulula ukubona ukuthi sengiphambukile ngoba unyawo fanele livumelane nalo. Namhlanje kuvele kube lula ukungena komuntu emgodini athi esemgodini anga realize ukuthi lento phela ayi-align. Yo, my dad. Ngoba lento ekudala ukuba ufuna ukuphuma Yo. usilula isandla sokuthi ngikhipheni ngisemgodini. Ish, my dad. Yingoba ulwela ukuthi lento ingakhanselwa yile.